Thembana kaMathi. Siyaqhubeka ngokumultiply ama-polynomials. Class portion yale fastela elingenzansi line height kanye ne width ene ratio ka 3 and 2. The height of the class portion can be represented as 3x, which would ubude bale class buzomela u3x. Ngizodebela la ngombala ophuzi bathi lana, and the width of the class portion can be represented by 2x. Lana i-width yale class portion le yale ngilazi izomela ngo2x. The wood trim adds 7 inches total to the width and 8 inches total to the height. Lana bathi ifastela leli uma selilonke ubude balo kuzoba 8 inches bese i-width yakhona iba u7 inches. Mase seselilonke ngisenze imbala ehlukile la bathi write the polynomial expression that represents the total area of the window including the glass and the wood. Simplify the expression. La bathi mase sibhale i-polynomial izobonisa i-total area le fastela leli, sibhale siphinde futhi simplify. Lapha basinikile ubude baleli fastela lona leli i-height, basinika futhi ne-width yakhona. Bathi i-glass portion yethu ingaba represented nge-ratio ka 3.2. Cha ukuthi mabakhuluma nge-glass portion abakhulumi ngale planka eli-frame, futhi khona le planka eliphana ndawo. Cha ukuthi balibalile la cause abasinikanga lutho ngalo. So kusho ukuthi ubude bale glass i-height kuzoba ngu3x. Kuzoba ngu3x. Lo mbala ubonakala kahle. Thi ngizama ukusebenzisa omunye umbala nizowazi ukuthi nobone. Kuzoba ngu3x ubude bale glass kusuka laphana ukuya ngapha. Baphinde basitshela ukuthi ubude bale ngxenye yale fastela leli including nale planka leli ubude bale ngxenye yale fastela leli kuzoba ngu8 inches plus 3x okuyi height yale ngilazi engaphakathi. Manje masibhala soyibhala kanti sizothi is 3x njengoba the 8 inches eda 8 inches kilo 3x kuzoba 3x plus 8. Yiyo lena i-total height yale fastela leli. Bese bathi i-width yale glass portion engaphakathi, i-width yakhona ingu2x. Ukuze sithole i-total width yalo lonke le fastela leli kumele si-add u7 inches lapho kuzabe sihlanganise nale planka leli ele-frame. So suthi kuzoba i-width yala izoba u2x plus 7. Iyo lena i-width yethu. Lana bafuna sibhale i-polynomial ezobonisa i-total area yefastela elizofaka phakathi i-glass leli liphakathi kanye neplanka leli le-frame. Siphinde futhi simplify. Siyazi ukuthi i-area i-height times i-width. I-height yethu ingu3x plus 8, i-width 8 nayo laphana i-width yethu ingu2x plus 7. Manje ke seyabonakala lento esiyenza, kodwa asikaqedi ngoba bafuna siphinde simplify ke bafundi. Ukusimplifya singasebenzisa i-distributive property or singasebenzisa i-FOIL method. Lapha ke sizothatha u3x simphindaphinde ngo2x, u3x simphindaphinde ngo2x, so 3x times 2x. Tingishintshe umbala 2x. Ngithe uma sisebenzisa i-FOIL method siqale simultiply ama-first terms, ingakho ngithe 3x times 2x. Ngiphinde futhi bese kusilandela ngama outer terms, u3x times u7 plus 3x times u7. Bese silandela ngama inner terms,
simultiply ama-inner terms okungu-8 multiply by 2x. 8 multiply by 2x, bese you multiply the last terms okungu 8 simultiply ngo-7. 8 plus 8 times 7. Ngibhala ngembala ehlukile khona sizokhona ukubona kahle lento lesiyenza lapha fundi. So uma multiply 3x times 2x sithola u-6x squared. 3x times 7 kuba u-21x. 8 times 2x kuba u-16x plus 8 times 7 sithola bani? Sithola u-56. Lana sinama like terms lezi ezifanayo. U-21 uma umhlanganisa no-16 sizothola bani? U-37. Sizothola u-37x. Uma inje ke sesisimplifyile ngoba sino 6x squared plus 37x plus 56 sesuphendulile umbuzo kahle kahle. Sesiqedile bathe sisimplifyile ke manje. Ngithemba ukuthi ubonile ukuthi senze kanjani futhi ube nakho ukuqonda. Asihlangane futhi ngokuzayo.